Baba siyabingelela kanjani? Siyaphila njani futhi? Hayi siyaphila. Mina ngithunywe indaba enkulu media. Ngilandwe ikomiti laseNdwedwe. Ngabe ngikhuluma nobala? Mfowethu ukhuluma noThamsanqa wakwaNgobese khona la kulelizwe laseNdwedwe. Owusihlalo ke weNdwedwe North Sub-region. Oh, indodwe ihlukene kaningi. Ihlukene kabili kuneNdwedwe South ngaphansi kaMCR okuyi Middle Coast region, khona iNdwedwe South bese kuba neNdwedwe North ke. Mina ke ngusihlalo ngapha eNdwedwe North. Nina ngaphansi kwayiphi region? Singaphansi kwa MCR okuyi Middle Coast. Oh, nonke ngaphansi kwa MCR. Ka MCR. Oh, okay. Sihlangene ngani la baba? Namhlanje umhla ka7 kuJune njoba sila kuleli hall iJohn Makhathini sihlangene ke ngomsebenzi wabantwana kuyinabachu iconference yenabachu. Namhlanje ihlanganise bonke abantwana abangaphansi kwale sub-region la beqhudelana khona ngeyihlabelelo zala ekhaya nangemculo nangemgidi. Kuyothi ke mhlambe melithambama ilanga sesobe sesibona ke ukuthi ubani odla umhlomulo from ku number 1 2 and 3 ekuyibona ke sebeyobe sebedlulela kwi conference ka region MCR. Mhlambe ke naye sisazoyimemezela ukuthi iyobinini. Hayi siyabonga. Angazi ukuthi khona nongafisa ukukusho ngoba nginqina ukuthi sisiphende isikhathi esiningi isixoxa kodwa angifisa ukuze emizweni ngifuna usho wena ofisa kube mhlambe i-take away kumuntu okubukile ukuthi ufisa athathene emva kwale nkulumo. Ngiyabonga. Mhlambe ngingakusho mfowethu uqale nje mhlambe ngibonge kubagcotshwa bakithi kulelizwe laseKhenani esilakhele nathi ke sisebenza ngaphansi kwalo njengolusha lwenabachu. Ngibonge isupport kubagcotshwa. Ngiphinde nje bafowethu ngibonge kunina njengendaba enkulu ukuthi nisihloniphe nithatha usuku lwenu la namhlanje ukuthi nizolispenda nathi nalabo abantwana bamaNazaretha. Yilokho nje mfowethu engingakusho ukubonga kakhulu nengifisa ukuthi mhlambe nangelinye ilanga nisinike bafowethu le support esiye siyibone nibanika nakwezinye indawo. Indaba enkulu ke mhlambe siyayilandela la kuma social media naseyiteshini sibuke nobuhle nemisebenzi abayenzayo esontweni ukusabalalisa izwi likaShembe, not ukuthi ngoba mhlambe nifuna ukuthi udumo kodwa nisuke nisabalalisa umsebenzi kaShembe nobuhle bikaShembe. Yilokho nje engingakubonga kakhulu ke mhlambe nakubuholi besub-region engiyiphethe ukubambisana kusukela kuqala iplanning yalomsebenzi okuwusuku la namhlanje nami njoba sesihlangene nje ngifisa ukubonga kakhulu. Bakhona abafowethu esisebenzisana nabo sibambisene nje kahle kakhulu. Ngifisa ukubonga nabo bafowethu ukuthi nasibambisane nje bafowethu kuze kufike ekugcineni. Ngiyabonga. Hayi siyabonga. Baba njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Wena sikhuluma nobani? Ukhuluma no Lethu Kuthula umfokapheo. Bangijwayele ngokuthi nguLethu Mabelinqamle. Sikephi baba? La siseNdwedwe. Ngaphansi kwaseKhenani. Kwi demarcation enabashu ke siyayisibize ngokuthi kuseNdwedwe North. Sihlukaniswe kabili siNdwedwe khona iSouth khona iNorth. Thina ke njoba sila kule conference siseNorth. Baba so sihlangene ngani lapho? Mhlambe engathi sihlangene ngako namhlanje umsebenzi wenabashu umsebenzi wenyanga yezulu. Namhlanje siqoqe abantwana bala eNdwedwe ukuthi bazoparticipate ezintweni eziningi zesonto. Kukhona umgidi, kukhona umculo, kukhona ihlabelelo zala ekhaya ebandleni lamaNazaretha. Ikona abaqhudelana ngako ukuthi ke kubonakala ukuthi ubani osicula ngendlela engcono. Njengoba sazi ukuthi izingane sometimes makushunyayelwa ngeindaba ezinkulu zikaShembe, izingane azinaki indaba kaShembe kodwa zi-enjoya lokhu okumnandi kuzona, ikakhulukazi umculo, umgidi, ukuhlabelela. Ikona abakenjoya kakhulu ngoba ingane nje uthola ukuthi kunekhwaya ethempelini iyona into enjoyayo leyo ukuthi igijimele ukuthi kunekhwaya esontweni
bese ethempelini sifika sifaka indaba kaShembe ikhule ngayo. Ikona indlela ke esibakhulisa ngayo abantwana kuleli bandla ukuthi bacule, bahlabelele, bagide, lokho okubathatha kubabeke endaweni engcono ukuthi bangaphumi esandleni nasendleleni kaShembe. Okusho ukuthi inhloso ukubasondeza onyazi. Yebo, inhloso ukubasondeza kuShembe ukuthi ngeyikhathi zonke kube khona into abayithandayo za la esontweni ezenziwayo, imculo, ukuhlabelela, imgidi. Ba-enjoye leyo nto leyo, bangayiboni izinto zangaphandle ezizobahlubula endabeni kaShembe. Iloko nje kusuke sibaqoqele yona kulo msebenzi we-conference yenabasho. Hayi siyabonga. Mhlawumbe usungakusho ofisa ukukusho, akukho umbuzo engizobuza ngenzela ukuthi ukhave konke mhlawumbe kade ufisa ukukhava. Ngiyabonga. Cha, ngiphakamisa ukubonga nje kwindaba enkulu ukuthi ifike isithathe isibeke ukuthi konke okukhulunywayo nokwenzikayo la ikubonise izwe noma umhlaba bakuboni okuhle okwenziwa amaNazaretha ukuthi mayihlangene intsha yamaNazaretha yenza kanje kubonakala into enhle yesonto lamaNazaretha ngoba ibandla lamaNazaretha kade lidume kabi ngokuthi isonto labantu abangafundile noma labantu abangazi lutho, kodwa manje indaba enkulu namanye ama-brand ayithatha ayibeke ibandla lamaNazaretha libeke ezingeni elilifanele ukuthi ibandla lamaNazaretha kufanele lihlonishwe ngoba linazo izinto ezinhle ey'ngathandwa abantu bonke ezweni, okuyinto kaShembe ke enhle ebukeka ngendlela efanelekile futhi. Siyabonga. Amen. Baba njani?